Ingane zakwethu before ngidedele clip kaWelile Mchunu ake ngiqale nginibekele namukele kuzonke indawo la kuzovunywa khona le video igama lami ngumsizi aka Nkosi admin. Mama uqala ngale channel qinisekisa ukuthi uqinezele usubscribe uzowathola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Hayi ke le clip kaWelile Mchunu exaka ke Gcokamelishe ethi ke wengane zakwethu ke alibathandi ke abalandeli balo. Umanqele kodwa uyeyisa cha usedelela impela ke manje uyeyisa ufuna nje ukuqhakela ngenkani number 1 ufuna ukusetshenzelwa ufuna ukusetshenzelwa ulokhuza nomanqele ebehlezi nilibele amagoli abafazi babantu awuyeyisa lo cha uyeyisa usuyangicasula nje uyeyisa ufuna ukushawa ke lo ufuna ukuqhakela ngenkani yena ubhizi namagoli abafazi babantu lona ngapha bafuza abaculi bafuza basa bafuna indlela kuya phambili kunzima ukuhlela phezulu usofuna nje uzohlela ngoshuni wenkani lokho ethiwe uyinkosi ngegoli labafazi babantu awuyeyisa lokho kuyaxhaphaza uyinkunzi ngalelise ndambe lishuke yakho gogo akumanqele uyajwayela awuyajwayela umanqeshe jwayela impela nje lento ayenze nje imsangano nje ngoba ke phela mawunenhlanhla nje vele uthola uphukupuku uhlezi unqola ngisho ukuthi uyabhosha ngoba bemncumele bonke bethu inkunzi esesangene kangaka mawuhlezi nje usesiqongweni vele noma ungenzani hlezi kushawa ihlomo ngishaya ngithufu wabhosha yapho ngolovi ngabe uthanda ngothufi hayi manqele siyasicasula lapho lamanje ngokusangana kwakhe lokho eyizenje isilima ngabomu lapha uyinkunzi yegolopho lakho inkunzi lapha yasantshenzelwa ufuna ukuqhokela ngenkani neka amasende. Ingane zakwethu zinjalo ke engikulethela zona njengamanje sicoliseke ngelanguage etheke yathi ke +18 lapha kulaba abathanda ukuthi ke bebancane weingane zakwethu cha inkulumo ke kaWelile Mchunu noma ke clip kaWelile Mchunu etheke yaba ke njengoba ke injalo weingane zakwethu ake mina sengifisa ukuthi ngizuvo lokho noma ukuthi ucabangani ke ngalo daba cha hey kube kakhulu ke ziyakhala weingane zakwethu mina ke ngiyinkosi admin sengiphuma kanje.